Bayabonga uNkulunkulu ophezu kwakho konke. Bangavumela unyawo lwethu lushelele noma siphakathi Akavumi bephethe ngokuthi bakhishonele. Akavumi bephethe ngokuthi bagubhulele. Akavumi phela ngokuthi bavalelwe entilongweni. Kodwa uNkulunkulu goes an extra mile. Ekupheleni kwey'nsuku zakhe, in the last minutes of his life, sithole bhala umlando amaFilisti awabulala ephila, awalinganiswa namaFilisti awabulala ngelanga lokubhala umlando. Kwenze njani? Kukhona uNkulunkulu ongavumanga, kukhona uNkulunkulu ongavumanga imilando yethu. Kwenze njani? Can you have a problem with that? Ujobe igama layo. Simbonga uNkulunkulu ongavumi. Indaba zethu ziphele kabi. IBhayibheli izwi laNkulunkulu elingaqambi imanga. This guy wayekholekile. Bible ke wasawa wavithizeka naye into akayazi empilweni yakhe ngaphandle kwaNkulunkulu. Anganaye into ake wamafemo endifenda noma wamafemo erepresenta ngaphandle kwaNkulunkulu. Sizwe uNkulunkulu eberepresentwa nguJobe yonke leminyaka. Ekupheleni kwempilo kaJobe, bahamba imfuyo kweza abantu abazobhala umlando bathi khuluma Jobe wenzeni. Khona into esifuna ukuyikopa, khona into ekumele siyibhale phansi. Khuluma Jobe umlando wakho uhambe kanjani. Khuluma Jobe umlando wakho uphethwa kanjani. Khuluma Jobe yini. Khuluma Jobe kwenze njani uNkulunkulu wababaza kangaka. Khuluma Jobe khona esifuna ukubhala, khona indlela esifuna ukuqeda ngayo umlando wakho. Kwasho ukuthi khona uNkulunkulu uJobe amaziyo. Simzwe hlezi phansi ekhaya. Mina ngiyazi umhlenge wami uyaphila. Ngoba ngihlezi noma ngangibulala, profa ngithokozile. Yeah.
Uzwakala omunye ethi ulenga nathi. Ubani ongamelana nathi? uDavide bonke uJehova. Mphefumulo wami nakho konke okuphakathi kwami. Wenze njani Davide sekunento engingayibona. uNkulunkulu maze ngikhiphe ngihambe esigodini sethu nomufa. Ngabona lo Nkulunkulu engikhipha. Hathi ngiyophakamisela amehlo ami entabeni. Ngiyophakamisela amehlo ami entabeni. Ngizwa omunye ubaba echaza lento. Baba ethi lapha entabeni bakuhlala ubhuti nobaba bebheka abafana ezansi abagada imfuyo abelusila. Kodwa uDavide wathi mayephakamisa amehlo ephakamise entabeni wangathola lutho. Kodwa wasiyadlulisa amehlo wabona uJehova owenzile izulu nomhlaba. uJehova ongavumanga unyawo lwakhe emhlabeni. Ongavumanga umlando wakhe uphele ngokuthwashelela kwamotho. Besethi abantu Israel akozela ngilento ngikulento. Ukhona uNkulunkulu. There is a God. There is a God. Ukhona uNkulunkulu namhlanje ozobhala kabusha udaba lwabanye. Oh Jesus. Mhlabasithethe mhlale phansi. Oh God. Yes. God teaches omunye ayibuza lento engiyikhulumayo. Xhumana kanjani iBhayibheli mawufunda kahle iBhayibheli mawufunda. Chapter 16. iBhayibheli ke baba lo uPaul uye kwelinye izwe uhlangana nabazalwane bakhona. Lithi iBhayibheli ke nabazalwane sebeyamchazela mayindu nabazalwane indaba yabo yokusindiswa bayeswa nje ngoJesu bayeswa ngensindiso kodwa bakaze bebe nesikhathi sokuhlala befundiswe ngakho. Kodwa bazalwane nikhona kodwa ufika lapha ke bamchazela ngokudala sinomfana la uTimothy igama lakhe. Lo mfana ulungile lo mfana lo uyayazisa inkosi noma yena inkolo yakhe ngoJesu ngabaze kodwa kunento ngalo mfana. Umfana uma enza umsebenzi wakhe day to day akawenze bheke recognition kodwa uwenza ngokuyinikela. Hallelujah. Yes. Glory to Jesus. Nikhona bazalwane. Basho ukuthi ekuyinikeleni kwakhe umlando wakhe kumele ubhaleke ngenye indlela. Ngenxa ukuthi uyinikele, ngenxa ukuthi he has dedicated his life. Basho ukuthi kune page noma kunomlando kumele ubhalwe ngaye. Awu bazalwane. iBhayibheli noPaul ayihambela nje ukuhamba kwakhe komhlangano ikhona bazalwane. Nikhona. Amen. Ayihambela umhlangano njengenjwayelo. Ehambela eshumayezela abafundisi kodwa wathi engathola noTimothy. iBhayibheli wathandeka ke noTimothy. Wamthatha Timothy impilo yakhe yayingasho ukuthi because uTimothy uma wayengumJuda baba wakhe ngumGreki so waye confusion wakusho ukuthi impilo yakhe yayine certain khashaza in his life. There was something noma ngathiwa uphushe wazama ukudonsa kangakanani kodwa kwakunento ayingamfikisi lapho kumele ngafike khona because umlando wakhe ukuthi uzalwa ngumGreki nomJuda is a cross breed. Nikhona bazalwane. Yes,
uTimothy wayenendaba eqale kabi futhi kubonakala ukuthi nothanda nale enkosini alinawo amandla okususa lento eyihlaze esempilweni yakhe. Kodwa ukuthi kufika indoda ehamba noNkulunkulu. uNkulunkulu oshintsha izimo zabantu. uNkulunkulu ofika abantu sebe-right off. Afika athi lisekhona ithemba. uNkulunkulu ofika athatha abantu emlotheni abathuntutha abahlalise namakhosi. Oh, nikhona bazalwane. iBhayibheli wathatha ke noTimothy. Ndaba yami nje iqondene noTimothy. Wathathwa ke noTimothy. Enezenzo ezinhle. Azisa abantu. He had a heart to serve. Wathathwa noTimothy, ithi iBhayibheli kwahamba wasokwa. Lapha esokweni ke angazi. Kodwa ngengizwe ukuthi kuyafundiswa yabona ufundiswa yabo makusoko umuntu omXhosa. Kuyafundiswa ama-values. Morals and cultures of a Xhosa man. Kusho ukuthi uTimothy ngoba ehlezi noPaul noSilas nabazalwane ababehlezi nabo wayefundiswa morals, efundiswa iculture, efundiswa indlela ukuyiphatha komuntu okholwayo. Ikhona bazalwane